Awu sobuza. Khulokho bovu udliwa zinje ngiyasexobha yaseJolvet zudla zuwuphindelela futhi mpuphudlo kaSawudi. Awu futhi bengithi bengithi ngizokubona sobuza mfethu siphikelele enkandla mfethu eh siye lapha kukhuzani eh insizwa yasemandaba sobhuza eyenze into akade abantu bekhala ngayo bese bemsola ngokuningi sobhuza eh ukuthi kwaze kwaganwa amagidangoma akhe yena lutho. Ah sobhuza mfowethu ungayibongela uthini le nsizwa sobhuza? Indlamlenze. Indlamlenze sobhuza. Indlamlenze intombi indlamlenze ezinsizweni. Ah sobhuza mfowethu. Eh umfokakuba. Ugawuzi kaSilwane. Hayi kodwa hayi siyambongela. Sobhuza. Eh siyambongela ngoba sesizwile ukuthi hayi kodwa indlu yakhe lengumsombuluko. Leya nto kaKhuzani iyathusa webhuti yazi. Yeah boy. Eh yokushada kwakhe. Ngoba eh ibiza ukuthi sonke sigcine sesihambe siyiphepha. Lapha kuyena. Yazi ndlela ngiyacabanga ukuthi angithenge inkomo ngihambise ngane. Ah sobuza mfethu inhle leyo nto sobuza. Yebo ngiyacabanga kuyazenzakalela umuntu akazi. Uphekiswa ngenkomo kuphela ukhuzana ayikho into eyaphekiswa ngayo. Awu nangu nje mfethu uKing Zoso sobuza. Uqhamuke nento abantu ade sebengayinakile usawoti sobuza. Hawu uKing Zoso uyisa uyisa le nto yini. Kusho kanje? Hayi. Ngaze ngisho mina umuntu wakwaphekisa ngosawoti. Ah sobuza. Uyisa ungaqamba nokuyisa kakhulu. Nayi nalenye insizwa ithi imphekise ngo-6 million. Yabona-ke mina futhi angifuni qaba manga. Uhlanya lolu lakawulwethu. Lolu lusilidle Willis. Yabona mfowethu mina into ngendlela engimphikisa kakhulu ngimphikise ngenhliziyo yami yonke ukuthi umcimbi waphakathi ungahamba kahle. Sobhuza. Eh ngoba abanye Akithi uyezwa yena sobhuza uqhamuka nesinye isipheko. Eh, abanye Asingasigxekiki isipheko sika King Zoso. akho ngizosoyisa. Mina futhi ngimphikisa nje ekuthenini futhi ngoba abanye kufanele bephekise abanye kufanele befike namazinyo. Bazo. Bazodla. Sobhuza. Sho ukuthi hayi mina isipheko sami sekutheni umcimbi wakho uhambe. Uhambe kahle sobhuza. Umphekisa ngenhliziyo wena sobhuza. Sobhuza. Hayi sebeyilethile abantu ipheko lapho hey. Hey sebeyilethile sobhuza. Uma kuwukuthi kungathi umfazi akaqedwa ngabe uyadlala ukhuzana ngoba ngathatha kuzo leza inkomo amqede kona manje. Ngithe mangiyibala sobhuza eh sezu 8. Yeah. Inkomo ezithi more. Yabona-ke. No-K ngathi ukhiphile inkomo sobhuza. Eh okay okay uzibala okay ucabanga kodwa hayi nami nginawo lo mqondo kodwa manje angazi lento noma yini ngoba ikhona lento ethi angivele ngiyebhusha manje ngoyithenga ngiyihambise. Sobhuza. Kanti khona lethi nikela futhi ngenhliziyo Khona yakho. lethi ukuthi anginikele ngenhliziyo yami futhi hayi kodwa ke ngicela usebenzise inhliziyo futhi ningangixoleli. Sobhuza. Ngicela ukuthi ukuba emukele inhliziyo. Ngoba sekukuningi futhi sobhuza uzogcina engasabonanga. Ah sekukuningi hayi ngomnika inhliziyo ukuba. Ah sobhuza hayi asimbongele sobhuza. Imali sobhuza useshadelwe yena manje. Eh ushaya isilungu ngalela langa. Sobhuza. Usesigcawini ke ngomsombuluko. Asiye esigcaweni. Ha? Asiye thina sobhuza. Esigcaweni. Ibutha isizwe. Asihambise inhliziyo. Seduze la ekhaya. Seduze sobhuza. Eh Seduze. Lapho kuthiwa kufuneka wonke umuntu. usho kanje? Eh ubiza wonke umuntu. Sobhuza. Ah sobhuza. Wonke umuntu ubizele uphilisana naye ungaphilisani naye ngoba ngoba bekhona noNgizwe, ngoba bekhona noMthandeni. Uthe nje ufuna wonke umuntu noma ngabe akaphilisani naye. Yeah. Sizongena nkinga sobhuza. Sobhuza. Uma singaphumelelanga sobhuza inhliziyo zobe zisenkaba. Hayi, yabona nje mathiwa siphumelelanga bhuti owazi ukuthi la esikhona sikhululekile kahle sisenkani. Sobhuza. Hayi angibonge sobhuza.